bafethu umalume wabashana lo bafethu nani niyazi ukuthi umalume wabashana unabantu ahlezi bemsponsorisha njalo njalo. So namanje ke kunomunye usisi othe malume wakwangisponsorisha na last year namhlanje wathi malume ikhona nomuzi esingawuthola ongawupha ukhisimusi uyabona njengenjwayelo. So ke ngase ke nami njengoba nazi ukuthi umalume uphinda asebenzisane ke nomnyango wezempilo nginanangi othi Khumalo okwazile ukuthi angi-identifyele umuzi right esingakwazi ukusuphe i-cross. So mngani wami konjani umuzi osuwutholile and then esizohamba sokwazi ukuthi banikezele le cross? Sanibonani mphakathi kunjani? OTL waseNcotshane Clinic lona. Umndeni esiyakuwona umndeni obambe kanzima nje isikhathi eside. Into engiyithandayo ke lapha kula mndeni loyaya kuneyingane ezifundayo. Lezi ingane azive iphasa ngendlela eyisimanga malume. So ngiyacabanga ukuthi njengoba sihamba nje nizohamba size sifike khona niubone ukuthi ubambe nzima kangakanani. Okay, siyabonga kakhulu bafethu. Ngiyabonga nakulo sisi wami ongithengele le grosa yakhisimusi kodwa uthe ngingamusho ukuthi ubani yena. So yeah, uthe ngingamusho akusuye ke lona ibhoza yami lesebenza ngomphakathi yabo. So base bangisponsorisha njenganansi grosa ukuthi ngihambe nonikela umndeni odingayo. Siyabonga kakhulu malume wabashana. Ake sihambe nisekhona bafethu siyobona lo mndeni. Nazo. Mawami kunosisi lana wale PMB uthe nje ucela ukuthi ngizonipha ukhisimusi. Wathi ngingamusho ukuthi ubani igama lakhe wathi ngicela nje ngizonipha nje ukhisimusi. Siyabonga ke sicela ukuyibongela nje kakhulu. Yebo siyabonga uNkulunkulu abusise. Awubakithi. Nokuthi ke baba la ekhaya kaZwane bana nami umngani wami nasisithanda sami sihamba nganasi sihlalo uDabi. Bayafisa ukuthi mhlawumbe uma ngahle kwenzeke kube khona umsamaria nje olungileyo mhlawumbe abaphe i-wheelchair electricity yabona i-mobile wheelchair ukuze kuzoba lula nakuyena ukuthi uma befuna ukuya kube behambe kalula yabona. Bayathanda futhi nokuthi mhlawumbe uma ngakhona ongasiza ukuthi belule le ndlu ngoba babonke kuyo yona le ndlu lena nabafana namantombazane noma wethu sonke sikhona khona la endlini. So uma ngaba khona nje ungaba namandla asiphe ukuthi nje nawo lethe ukulula noma bebe-eda amakamera elilodwa noma amabili kuyobe kulungile kuyobe ku-right. Siyabonga kakhulu. So mama ngingathini ukuyibongela-ke ngalokhu kuhle? Sicela ukuyibongela kakhulu kulabasizile labafake isandla. Siyabongela kakhulu shathi uNkulunkulu angabapusisa bakithi. Yebo siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mama. Nibe nomkhisimusi omuhle. Yebo. Yeah. Wena mama wami. Yeah.